Baze baphila kabuhlungu abantu abangafuni ukudlulwa, vukani niyosebenza ngoba kwesinye isikhathi nigcina seniphatha amakhamba amnyama nithi nifase impilo zethu kanti nasi ukuthi kwelikamoya nifase zenu niphehla amanzi amnyama niwaphehlela abangani benu. Ngizomunye uthi mina njalo mangikhuleka umngani wami uyavela amazwi akhe enzonda washume ngikhafule emandlebeni ngiyawezwa yankenenesa uthi akabe nesigcwagcwa abantu bamzondela into engekho noma bangamshaya bambulala mimoya yobumnyama ngiyanxusa noma nganamaphupho angaphumeleli nenze njalo ukuthi nimvalele indlela zakhe kube ngathi sekuzolunga kanti amadlingosi nginibingelele babukele emakhaya igama lami uSimnikiwe and welcome to uhlelo oluyintandokazi lakho khona la kumcebo mfana kagogo YouTube channel. Ngiyathemba uyalike uyasubscribe ngoba so far sesikubuyisela ithemba ebunyangeni mkhulu. Ngicela ubingelele abantu bakho. Hayi mfana kithi before ngibingelela abantu mfethu hayi ngiyayizwa inkondlo zakho mfethu zinobukhosi mfethu. Yazi zinobukhosi mfethu ukuthi phela iplatform yethu isancane mhla ekhulu izokhula nawe mfethu. And ngiyakufisela engathi kungaba khona umuntu ongathi mekubuka lapha akucabangele ekutheni mfethu ekufaka endaweni ezokwazi ukuthi zikuchushise zikukhuphule from la zikuyise phezulu mfethu ayizithe ngisho ngoba mfethu lento yenzayo ubuyisa wena amandla esintu ngoba phela ukhumbula ukuthi thina as amazulu lento yeyithakazela thina abantu bokuqala esaba ama rapper ungasithula ndele history thina abantu bokuqala eAfrica esaba ama rapper ngani ngiyithakazela so mesikhuluma uzwa ngathi siya rap ungcobo omkhulu mashiya amahle ufuze fulela ayizithe ngisho so leyo nto leyo mfethu I rap but kodwa phesheya bay adopta bayenza kwabe ngathi style sabo so even neinkondlo mfethu ngoba inkondlo kubongela yayizithe ngisho wakubongelwa amakhosi mfethu ngendlela ethi zabo njengoba wena usho nje ubeka udlala ngamagama usindisa impilo zabanye ngoba ngisho nalo ade cabanga ukuyothatha umuthi omnyama eyohlasela or eyozama ukuguqula impilo yakhe kanti lapho mhlawumbe kunewa yayizithe ngisho amazwi akho ayamtshengisa ukuthi kahle kahle kunewa la wena othi ufuna ukuya ngakhona ngoba ekugcineni kwenzeka lokho kubi uqhuquzela nomngani onomona lapho mfethu ocabanga okubi ozama ukuthi acindezele umngani wakhe ngenxa yokuthi uvuka umona lento eshilo nje iyodwa mokukhona adibuka uyacabanga ukuthi hayibo lento ayishilo lo mfethu angingabisayenza ngoba shuthi uyibeke ngendlela ukuthi ayikho yinhle yayizithe ngisho ngoba ihamba itholakala mhlawumbe ngamaphupho ihamba futhi nakhona itholakala nangani nangokuthi umuntu umeyohlola bese volokho athola ukuthi kahle kahle ngiyashawa la ekhaya yayizithe ngisho mfethu ngokubaleka kweinkondlo zakho kodwa ke mfethu ke ngiye ngibingelela abalaleli lapha nababukayo mfethu mina ngumcebo umfana kagogo ungcobo omkhulu mashiya amahle ufuze fulela unyuswa iqade lihle sesisho thina ke safaka umuntu enqini savuka sakhwifilanga thina amanye amadoda ebiya ngamahlahla sebiya ngeenkomo sekusho mina ke unompunyumphunywana ophunyuka bemphethe uma bavuka njengedangabala intombi zimbuka zihamba namasokazo awu yahoshi mama bana kithi Ifesha ngempela uthini-ke wena lapho kanjani mkhulu namhlanje mkhulu bengicela nje ngaphambi ukuthi siqale ukungichazele kancane la ngale khambi leli abathi ithambo lomnyuvu mfana kithi angaze ngadibana nalo phela ke angingakabi umkathi ubovu ngaleyo ndlela mfethu ukuthi ke sengingaze ngibe umuntu mhlambe owazi wonke amakhambi ngoba ngisasendleleni yokufunda mfethu namanye amakhambi omhlambe ngenzeka mkhulu ukuthi ugethe namagama no mhlambe ubiza ngelinye igama mina iqinise nginalo mfethu into mengithi mengayazi ngiyavuma ukuthi angiyazi ngoba njengoba ngisho even nesalukazi sami phela sasingifundisa kube khona la kugcina khona yabo nokunye ngase ngiyiedela mina ngendlela yami kodwa mfethu lokho kushoyo ayi ngabe ngiqamba amanga ngiyaqala nanokuzwa mhlambe ngelinye igama mkhulu kumele ngibuye nami ngiyobheka la ngizekhona ukuthi yini so imake mfethu lenzani lelo khambi mhlambe ke ngoba ngiyakhumula ngelinye ilanga wangitshela ngelinye ikhambi kanti ngilibiza ngenye indlela ngibuza ngoba kuleli ke mkhulu angazi isidalo bese ngifuna nje ukwazi wezwe igama ngezwe igama hayi mfethu ayangilazi lelo mfana kodwa esikhathini esiningi mkhulu mangikuzwa ukhuluma ngokwelapha
most of the time ukhuluma ukuthi kuthathwa inyama yesilwane esithile or kuthathwa ini yesilwane esithile. So kuyabona so kuyabonakala ukuthi phakathi kwezilwane nokwelapha kunobudlelwano obuthize obukhona. Mhlawumbe ngikhuluma ukuthi nje kancane ukuthi kujule kanjani ubudlelwano obukhona phakathi kokwelapha nezilwane. Mfowethu ubugedla yinto ongasho mfowethu ukuthi into yasehlane. Okay. Mengithi into yasehlane izinto eziningi inyanga zasemandulo nezinyanga zakuqala zayidingiswa bese zihamba ziyohlala ehlathini. Even noma zingadingiswanga eziningi zazo mfowethu amandla saswathola ezintweni zasendle. Umubuka izihlahla ukuthi meyikhula zenzani. Uma ubuka izilwane ubuka ibehavior yazo ubuka ukuthi zenzani ngoba ubugedla mfethu uma uhlanganisa umuthi ufuna uqala ubuke isilwane ukuthi senzani. Asitheni ke mfethu nje namhlanje ngiyakuthatha ngiyakuqinisa mengizokuthatha ngikuqinise mfethu ufune ngiqale ngibuka isilwane esiqinile bese emva lokho ngibuka isilwane esinobukhosi bese ngibuka isilwane esisatshwayo bese ngibuka isilwane futhi nakhona esikwazi ukuphela endaweni yabo njengochakide nje uphela endaweni yabo kunezinyoni ezithize futhi nakhona ezikwazi ukuthi zivele ziphele endaweni bese kuba khona ke izilwane engithi mengiqhamuka ushawa uvalo uma uphethe isibhamu usabe ngisho nanokusikhipha ngoba sengisondele amabhubesi lapho ingwe yabo indlondlo yasemanzini so mhlawumbe khona umuntu ozama ukuphahlela amanzi amnyama leyo ndlondlo le iyakwazi ukuthi imibona leyo nto ngoba ingaphakathi kuwena ifika imise izinto engisho ukuthola amafutha omkhoma mengithi umkhoma mfowethu isona silwane esikhulu nazo zonke izilwane emhlabeni shuthi kahle kahle uma uganga ngamanzi uthi umphahlela umuntu amanzi uthi usuthi sifica lokuqina kwakho komkhoma izinto engisho ngoba umkhoma ngisho noma ungadumula uneleya angazi mhlawumbe le ngaka yamafutha angibona ukuthi inhlamvu even nendlovu siyakwazi ukuthi sicuphe nangayo futhi siqinise ngayo njalo uthola ukuthi futhi nakhona isona silwane futhi esiqinile ehlane izinto engisho so izinto ke mfethu lezi omuyigedla uthi muyibuka ubukisisa ukuthi hayi shuthi njoba kuyilokhu nalokhu kuzogcina sekukhanda into kanje and futhi nakhona kumele futhi nakhona before uzukukhiphe ukufaka abantu ingakho ubona izinyanga eziningi before iqale lapho umuntu zilayitha amakhandlela noma mezingalayithanga amakhandlela zilayisa impepho ngoba usucela kubaba mkhulu ukuthi lento suzoyenza njengamanje uyikhuphula uyinikeza amandla ngokuthi uqala ubike kubaba mkhulu ukuthi bangene bahlale kuyona bese emva lokho kuyima uqala uthathe lezo inkambi nezinsizwa zakhona bese umuntu uyamgcaba usumcelele ezidalweni zakhe wacela nezakho ukuthi zikulekelele kuwo wonke lo mcimbi usukuwenza. Ijulile indaba obugedla mfethu ijule kakhulu mfethu ngoba even nanezihlahla mfethu yabo izihlahla uyabheka bayinikeza amagama ngenxa yokuthi isihlahla esithize yabona uma uzobona isihlahla bese sikhiphela futhi nakhona umuthi uyasigenqa ngaphakathi khona esibovu bese emva lokho kuba khona mhlawumbe esinokumhlophe bese kuba khona esingathi siqale esingathi sibe sinokuba darknyana izinto engishoyo lezo izihlahla lezo zinendlela zakhona zokulapha umuntu esimhlophe mfethu umusike ngocelemba wabona ukuthi kuvela into emhlophe uyazi ukuthi lapho mfethu usuzokhanda into ezokukhanyela usuzokhanda into ezokunikeza ukukhanya mfethu ezokunikeza ukudlondlobala yabo ezokunikeza ukuhlambululeka umuthi uyakha kwesinye uthola ukuthi kuzovela ububovu lapho ke mfethu ke kwizinto zempumelelo izinto zokulwa izinto zokukhanyisa izinto zokuvika izinto engisho so impande nezihlahla mfethu zayibuka ukuthi zenza kanjani kunezimpande mfethu ezithi mengena phansi zinwebeke kunezimpande ezithi mengena phansi zicwije ziye phansi kunezimpande ezithi mengenile bese zigudluza yonke into eseduze kwazo azifune ezinye izihlahla kufuna kube isona sodwa so uyahamba uyothatha zonke lezo zinto lezo uthola ukuthi futhi nakhona ufuna ukuba seyikhundleni ngabo le nto le uhamba uyolanda futhi isihlahla esinezimpande ezigudluza yonke into uthola ukuthi futhi nakhona umuthi wakho mhlawumbe nakhona ufuna ukuba umuntu obalekela amacala athize ufuna ukuthola mhlawumbe isihlahla esikwazi ukungena siya phansi
yabo la ungakwazi ukutholakala khona. So zonke izinto mfethu zinendlela yazo mfethu uma uyikhanda uyabheka ukuthi i-nature is-offerishe ini kuqala. Yayi izinto engisho ngoba yonke into iqala umvelinqangi umdali wezinto zonke. Yayi izinto engisho bese uyabheka ke nawe ukuthi umvelinqangi nje besiphila usipheni bese emva lokho uyahlanganisa bese ucela kuba bamkhulu mfethu ukuthi ngicela ukuthi ningiphothulela nakho ke lokhu ke esengikwenza manje ningenzele kona ukuthi kukwazi ukuthi ke kuvule indlela. Awuyazwakala mkhulu. Shuthi manje amagedla ke mkhulu niyawenza amaladi. Kuya ngokuthi umbathwe isiphi isidalwa. Okay. Ngiyacabanga ukuthi kuya ngokuthi umbathwe isiphi isidalwa ngoba kukhona abantu mfethu uthola ukuthi unekhaya. Ingakho mhlawumbe nginolwazi lwayo. Yayizinto engisho. Mhlawumbe ekhaya kube bokuthakathwa futhi. Mhlawumbe nakhona bengizowazi amakhamba amnyama okucindezela. But into engenza ukuthi mfethu ngikwazi ukuthi ngenze ikhafuli ibambelene na yonke leyo nto le. Yabona mfethu uma uba exposed kuyinto ezithize musa ingane. Uba more curious ngokwazi nangezinye zezinye izinto. And ukhumbule ukuthi uma ufika endaweni eseyithebeni mfethu la kudayiswa khona imithi umuntu nomuntu ukhuluma noma kanjani akabheke ukuthi ingane noma yini lo yabo. So umuntu athi yabona lana ke ufuna intombi uyilanda kanje misisikiyekile yayizwa lo uhlanganisa u-A no-B no-C yabo phela usamncane mfethu nawe uyabona ukuthi yazi uSimangele uke wangihlula ngimlanda kanjani othi ngizama uhlanganisa lamakhamba bese emva lokho ugcina usulazi lelo khamba yabo. But ke mina ke ngingasho mfethu ukuthi amakhambi mfethu as much as ngiwafundisiwe as much as futhi nakhona nginikeziwe ikhanda lawo ugogo bengakazi abe umuntu mfethu othinta amakhamba athe phecelezi. Okay. Yabo be umuntu oyiwasho kodwa ethanda ukuthi hamba olanda nazi isikhwama sikamkhulu wakho ufike uhlanganise mengithi ngiyasibheka lesikhwama futhi nakhona sinezinto ezikhanyayo asinabo ubumnyama. Yayi izinto engisho ngoba ngiyacabanga yize umuntu omdala nawe engekaza nginikeza into enobumnyama yayibona lonto. So ngangisithinta lesi sikhwama mfethu ngihlanganisa sho ukuthi ugogo umuntu nje ongasakhuthele kuthinteni izinkambi. Angazwa ikhethelani mina mfethu yabo kodwa namhlanje kuyabonakala ukuthi kwakuyingane ekhetha mina ngoba if kube bengishaya eceleni noma bengiphambuza izinto zedlozi ngabe selingishayile mfethu kuyimanje. Ngabe selingishayile kuyimanje mfethu. Umkhulu uzakhuluma ngendaba yokushaya kwedlozi. Ngaphambi kokuthi sifonela abantu kunento engididana mkhulu ukuthi njengomuntu mhlawumbe obizwe idlozi noma onesiphiwo lesi onaso unokuthola abanye abantu ukuthi angazi nokuthi unemoya wedlozi noma unolwazi lemithi na mawubizwa kuba kusuke kunempilo kade uyiphila before idlozi mali kubiza angeke likubize lokuzokulambisa lizozama indlela ngandlela zonke ukuthi kube nendlela ophila ngayo kodwa kwesinye isikhathi sinokuthola abafethu angazi nokuthi ngizosounda kabi na kodwa babonakala ngathi bangamaphara kodwa at the same time uyabona ukuthi lo muntu umuntu kamoya lo muntu unesithunywa kusuke mhlawumbe kuphambukephi. Yazi mfethu ngesinye isikhathi uma uzonikezwa into yasekhaya ungabe uyithatha uyihambise ngaphandle iqala lapha inkinga uthola ukuthi mengisho njalo mfethu uthola ukuthi idlozi liyazama ukuyiveza kuwena ngithi usukubonile ukuthi wena unabantu abadala uthola ukuthi manje ngenxa yokuthi understand usuyahamba mfowethu usuyothwasa uthola ukuthi bezingeke izangoma kini uthola ukuthi ledlozi leli liveza kuwena bokuyidlozi mhlawumbe lomoya bokuyidlozi mhlawumbe lokuthi mhlawumbe uhamba uyovusa leli into zasemanzini yayizinto engisho uyovusa lezo yithunywa lezo but wena wavele wakhetha ukuya esangomeni yayizwa leyo nto wawuthwasa ngoba labo bantu basebenza ngokuhluka even noma igobongo la elidliwa emanzini alifani njengegobongo lomngoma yayizinto engisho uthola ukuthi manje sekuphimba lapho ledlozi livele licasuke yayizinto engisho lishaye melishaya mfethu likunikeza inhlupheko likunikeze inkinga mfethu ukuthi nawo amadlozi mfethu nawo awathanda ukuyiveza ngokugcwele masithiwa kodwa amadlozi ayiveza ngokugcwele kuthina siwabone abanye bezi bebengeke baze basurvive ngoba abantu abamakhosi
ingakho kuthiwa makhosi mukhulunywa nawo mhlawumbe yabo ubonakala ukuthi unezidalwa unedlozi yabo nakhona mfethu into engingayisho ukuthi umuntu umebone ngathi kunokuhlaseleka kwedlozi okuzwa ngakuyena ngiye ngithi mfethu umuntu akalandele into engathi iyaqhamuka emqondweni wakhe ngoba idlozi isuke likhuluma yeah so uma ukuthi ngathi ungakhanyisa ikhandlela elibovu noma eliblue noma elimhlophe thatha leso sikhathi leso ukhanyise ngekhandlela elibovu noma eliblue bese emva lokho ke ucela ke kwidlozi ukuthi likuvezele ukuthi indaba ucabanga ngekhandlela eliblue noma kungakuvezela ngoba phela abakhumbula ukuthi laba abantu abavakashi njalo banezikhathi zabo ngelinye ilanga uyothi bese bakuvezela ukuthi kwakungani ulalithi ikhandlela elibovu usuvika ingozi so mhlawumbe bilikhuluma nawe isidalwa sithi kuzoba nengozi ethize manje ivike leyo ngozi le khanyisa ikhandlela elibovu ukhulume nathi yabo uthola ukuthi nakhona uzophupha mhlawumbe umuntu egqoka ingubo ezimhlophe and manje nawe wazi ukuthi ingane thatha ikhandlela elimhlophe mfowethu uthathe impepho uma ukuthi umuntu wesilisa uthathe isinemfu uphahle mfowethu ucela ukwazi ukuthi yini le bese mhlawumbe bakutshela ukuthi le ngubo emhlophe shuthi kahle kahle ikhuluma ngokuthi kumele uhambe uyohlambululwa kunokungcola okuthize okudinga ukuthi wena uzube mhlophe njengale ngubo le oyibona ephupheni lakho yayizithengisho so injalo mfowethu indaba yami kuyo yonke lento le yedlozi mina mfethu nhlanhla leyo ke amagedla mfethu awavamisiwe ukuyothwasa into onikezwa yona ngephupho noma ufundiswa yona usamncane noma into eyisipho sakho ovele nje usungule nje izinto yayizithe ngisho so mina ngingasho ukuthi ngafundiswa ngiyasungula ngiyaphupha angazi noma mhlawumbe ikona lokho kunginikeza amandla ukuthi ke ngibe umuntu ocreative ngoba into umuyibona mfethu yedlozi kumuntu umuntu onedlozi mfowethu ngizokutshela namhlanje umbona ngani umuntu onedlozi ayikho into ayithintayo ingabe impumelelo akahluleki lo muntu akahluleki ngisho noma ngazamani mfowethu ngoba idlozi mfowethu usuke selihleli kuyena selibusisa yonke into ngoba ukukhathazeka kwalomuntu uzogcina sekubheda nezinye izinto okumele ngabe ziphakela idlozi kahle selithembe lithembe wena yabona umuthe nje idlozi hayi mfana kithi kuyobe ngathi uthwele umuthembu idlozi njengoba usho ukuthi kuliphoxa kwalo muliphoxile futhi liyakushaya mfethu yabo shuthi wena kumele ube umuntu mfethu ozamayo ukuthi uzinze ekutheni uma ubona ungathi uzophuma ephutheni ucele kwabantu abadala ukuthi bakuvezele banezindlela zabo yabo ungavele upaqe uvele nje ugijime uhambe uyongena ezinyangeni ongazazi nanokuthi zilapha kanjani mase zifike ziyakubuka lapha zivele zithi ha lo inhlanhla lo siphothula inhlanhla zakhe sambe sobavala kubo baganga amathuna benze zonke lezi uthola ukuthi uzuletha inkinga emndenini aduthi uyozama ukuphila hey mkhulu hayi ake sizwe laba abaphilayo mkhulu bama testimony yazi phela mina sengiyakhohlwa phela ukuthi mfowethu thina sinalomkhuba esiwenzayo la okufonela abantu sibacela ukuthi ke basitshele ukuthi kahle kahle kuhamba ngaluphi uhlobo but into emnandi ke ngathi ukuthi mfowethu as much as sibafonela sibabuza ukuthi basizakala kanjani asimkhethi umuntu senza ireful yabo so njengamanje ngizobhala nge-testimony ngoba ngibaseva kanjalo abantu abanama testimony yabo iba slow ke mfethu le phone ngenxa yokuthini namntaka baba ngenxa yokuthi kubhizi ukhumbule phela ukuthi nginamafoni awu4 kubo wonke lamafoni lawo akukho ngisho nabantu aba less than 10,000 kwi WhatsApp yami so inesindo cabanga into ekwazi ukusinda iPhone ngisho na iPhone bayaxakeka ukuthi ifoni yethu yindaba islow kanje Android kaquleka ngawubona ihlihliza ungayibona ihlihliza yabo testimony abantu abafuna ukuphila abanye sebaphila ningixolela abantu beAndroid ngiyencokolela njalo hey phela ngiyabazi babuye bathatha izinto personal yazi
So nakho-ke njengamanje angazi noma mhlampe kuyabonakala yini nazo iya scroll noma isajamile Sajamile. iyajama mfethu so yabona ukuthi sikhuluma manje siya scroll manje Kodwa scroll nje kancane. Iyajema bakwethu ngitshekisa labantu abalapha ekhaya ukuthi hayi ngoba suke sidlala mfethu lana mfethu suke sisebenza wangempela ngingene futhi futhi awusuphakathi phakathi inside usifoneke uzwe ukuthi uziphathele it's calling yena ngabe ithi ringing it's calling le ilaba abacima amadatha nkosi yami hayi ngiya-understand hey phela nenyanga isathe ukutsheka kancane yabo leyo nto othi sizama ukulentuzana sizothi nje testimony sibuye somunye testimony nkosi yami slow mfowethu testimonies sibuye shafule futhi so sesizotype testimony iyenza wafu iyancenga hayi ngeke ngisenza kakhulu manje sekukhala nebhetri nkosi yami ayikho inkinga ngizongena noma iyephi phakathi inside simfoneni mina ngisazi iyahlupha manje le phone le indaba zama lento zivele zivale Alosho. Thokoza. Yebo mkhulu. Alright ke dlalami. Ngisikhona mkhulu. Sibonga nje umsebenzi nje mkhulu. Ubonga yini ke dlalami? Sibonga umsebenzi osenzayo wona. Ngingena nje usuyangincoma. Sibonga nje mkhulu. Ke dlalami. Ngiyajabula mfethu. Awusho khehla lami yazi ngiyabona la ukuthi uke waba umuntu onginikeza testimony. And manje ngishutha lento yami yaka YouTube. Yazi kumnandi ukuthi ungiqale ngokuncoma mfethu ngoba nomuntu obukayo lapha ekhaya shuthi uzovukelwa yithemba. So ungichazela mfethu ukuthi usebenzise ziphi inkambi and zikusebenzela kanjani kuyimanje? Mkhulu ngaqala ngale yalento le ikhombo le yokuclean aqala umzimba wami ya500 ngaqala ngayo ngaqhuma ngayo 3 days until kuze kube 9 days emva lokho asengilandela ngesikhafu lo ke ayingashaya isikhafu ngashaya nale khomba le zaqala izinto zaqaqeka basemsebenzini nje zaqaqeka nje nabantu ngaqala nokuthandeka nje asebenzisa ile khomba le so pink pink awuzamane zaba wesike nje saqala nonkosikazi wami saqala ukuzwana nezichitho zaqala ukuhamba nemkhupha yaqala ukuhamba nje umoya nje shuthi kahle bokhona umuntu adeli ezama ukuphazamisa umshado wakho khehla lami yebo engakufuna ukubona ujabulile mntu ababa yebo hayi manje sekungcono sengakwazi nokuthi ngidle nokudla ngoba bengasahle kunokudla phela umndeni usuphela akwenzeki lutho empilweni ngiyajabula mfethu uma khona la engikwazi ukuguqula impilo yakho khona ngakulekelela mfethu ungakhohlwa-ke njalo phela ukuthi imuyindoda qinisa umuzi wakho mfethu kunesibambelelo lapha enginaso uqinisa umuzi wakho mntakababa yabo ngisasipoda nje mkhulu ngisasipoda nje bungakamshayi ngaso bengakamshayi nje ngaso ungamyeki usebenza kude ungamyeki khehla lami yazi ngoba isibambelelo sokulekelela ukuthi even noma eyolala nomunye umuntu livele lingavuki ngoba sisuke sisebenzise umqalo wofuthi angithi ukubona ufuthi ukuthi uma ungathi ulikhomba ngesandla ufuthi ulifaka ikhanda ngaphakathi
Oh yebo. Yeah, so nathi mesishaya icupho lapha funa ukukhuluma usho ukuthi umuntu ozoyenza la angavukela, umuntu ozoyenza la umakoti wami angene esikhathini, umuntu ozozama ukwenza la avela aphathwe isisu, umuntu ozoyenza la ukhulume zonke izinto ezizoyenza umuntu ukuthi anyanye uma ecansini mebona umuntu enza leyo nto, izinto engishoyo. Yeah, and then uyobona-ke yonke into osuke uyikhulumile bese emva lokho ungabisasho lutho-ke uma usuya kuyena uvele ungene kumqabuleni uma ethi uyakhuluma umqabulu uze ulifake ngaphakathi uma usulifake ngaphakathi wonke la mazwi lawo ade wakhuluma kulona iphiphu ligcoba uzobe usuyiqalekisa-ke leyo nto leyo mfowethu. Yebo, hayi kuyazwakala baba, kuyazwakala. Ungasabi mfowethu, mengichaza kanje even nasemandulo mfowethu izinto ezazenziwa okhokho bethu bevusa imizi yabo. Yebo. Yeah, mfana kithi. Kuyazwakala gogo, kuyazwakala. Yeah, no ngiyakubongela khehla lami, ngiyajabula mfowethu uma ukuthi konke kuhamba ngomumo. Sibonga wena, singaba yini nje ngaphandle kwakho. Thokoza khehla lami. Hamba ukukhuluma indoda kanje nami nginethemba mfowethu. Yebo, siyabonga. Thokoza khehla lami, thokoza. Thokoza, yebo. Hayi mfethu, lento imnandi ngento eyodwa ngoba angithinti abantu besifazane kuphela. Phela bese kudume ukuthi mina chize ngumuntu wabantu besifazane bakhona nabantu besilisa. Yabona makusizeka namadoda kanje uyamuzwa nawe ushenga confidence ukuthi ngizoda ngoba uyazi ukuthi akazulanda into esheqeleni. Bayazi mfethu, bayazi. Asiphinde nomunye mfethu ngoba ngiyabona nesikhathi sesiyahamba singaze sibe nenkinga mhlawumbe emgaqweni. Testimony khona ofonayo simiyeke lo fonayo sithi testimony cabanga uzofonela inyanga ngo9 uthi ilala nini-ke yona nkosi yami. Hawu hey ngoba musebenza abantu baxeka noma ingaziphi isikhathi awubheke la mfethu engena kuyona ngingene ngiye phezulu noma ngiye phansi ngiye phansi ngingene la usungangena futhi ngingene la phinda futhi ngingene la kulo phinda futhi okay kulona uciphaze futhi umkhulu ngathi phakathi ngisayidini lo sithemba ukuthi uzoyicosha. Okay uthi simfonele hey mhlawumbe imizothi calling izothi ringing nkosi yami. Hayi kulungile siphinde omunye sithi testimony testimonies bese sithi kanje ngingene phakathi inside okay simfonela ithi calling nakuyena mhlawumbe labo okhuluma ngabo bacisha amadata lapho. Hayi siphinde omunye mfethu ngoba khona ama testimony maningi asiphelelwa la ekhaya. Yabona lento le itshekisa nomunye uthi labantu aba baleba nama testimony. Okay siya singene la. Ungaphinda futhi ciphaze. Singene futhi. Uthi sibone lona. Uyintokazi enhle yena angangiphoxike. Thana data unalo othi-ke sizwe mhlawumbe useshadile-ke lo mfowethu sebamthengela namadata bamthengela namadata konke kuhle singathi siyamfonela kanti uhleli nowakwakhe hey ngoba futhi especially ngale inkathi ifunani lenyanga ngalesi sikhathi yenza mhlawumbe useyibeke kanje ifoni kumele angaboni phela lo baba sekhaya. Kodwa Nkosi yami mfethu hayi akusenani asibhekeni omunye uzombona esefoni hayi testimony. Alright, asenze kanjena. Ngingene. Ungabuya ungene futhi phakathi. Okay, sibone lo. Okay.
Thokoza. Thokoza mkhulu. Alright khehla lami. Siyabulela tata inkosi senathi. Kuhle tata. Nami ku-right khehla lami. Lana senza le show yethu yaka YouTube and siyabona ukwasinikeza ama-testimony phambilini. So ngithi hayi othi ngikufonele uzikhulumele wena usho ukuthi uke wasizakala kuphi and kuhamba kanjani. Mkhulu wami into eyenzekayo izinto noko zisahamba kakuhle. But kukho inansika ifund endanyulwa ngumfo ekuthiwa nguPatrick. Ungawabiza amagama kodwa kulungile ungawabiza amagama khehla lami. Okay, you're right. Lo mfo ngumfo waphesheya wandinyula nge-10 kaJuly 2022. Ukunyula yini khehla lami? Wandinyula kwifund wathi mna undinyulile as apha eSouth Africa. Oh, wakhetha. Wandikhethe, yes. Okay. Yeah. Wanyula wakhetha igama lam. Apha South Africa 2022 nge-10 kaJuly. Yeah. But njengoba bendisebenzisa la amakhambi akho. Undifakele i-email. Wathi into eyenzekayo ndisakhumbula ngefund enjini kwabe kukho i-affidavit yakhona uyabona esasinantsika esasithethe kuyo inazo zonke ezi details yabo. Wathi uyabona uba andiyilandeleli le fund nge-31 kaJuly iyaphelela. So kwafuneka ngithumele ezo requirements ke yonke nerefu nemali leyo bebendibonise yona. So yeyona testimony ndiyoyikayo le kuba kaloku xa izibhawundi zangapha ephesheya xa ifika apha eMzantsi zabe njani. Khehla lapha shuthi nje wena nje usuzothola ama-pounds nje. Ama-pound ke. Khehla lami siyakubongela nje ngokugeza nje kabili kathathu nje ngeyiwasho. Uvumbulule izinto zakudala ngoku. Khehla lami. Senginethemba naba bandikweletayo bazazibuyisa imali zabo. Qhubeka nje ugeza khehla lami ubize wonke umuntu kodwa phela ungasho ukuthi kube khona okubo okwenzakala. Ubize nje wonke umuntu ngamagama usho ukuthi ke ucela babuyisa imali yakho uxakekile nawe ufuna nje izinto zakho zilunge. Kunjalo khehla lami hayi andibizi into ezimbi ndithi hayi into endibawelayo umuntu ozonqonqoza eminyango. Athi ngicela imali yakho. Uyabona. Hayi khehla mina ndiyabonga. Hayi nami ngiyabulela khehla lami. Mina ndakubona e-TV khehla. Hey kodwa kwakho into enhlelele into ba khona wathi wawuveza nalapha kuFacebook inansika i-details zakho ndaqonda ndiyaqala. Amoya wami wangixelela uba nansi le ndawo bendiyifuna. Khehla lami ngiyajabula idlozi lakho melifika kuhlalisa kumina. Yes kuba kudala dlela imali ezinkulu tata kusela kuninto. Ngumhlulwe igubhu mina mfowethu ngumhlulwe igubhu mfowethu. Ngileyo nyanga leyo ezoduma ukuthi umhlulwe igubhu. Funeke bazi nalabo abali bedlala ngabantu sengifikile. Kunjalo ke. Ngizoqopha konke uzoqopha umlando. Ndiyabona yazi into into eyenzekayo xa kukho into endihluphayo ndifaka ividiyo yakho ukhulume phaa ixola inhliziyo yami ndizihlekele ndindedwa ndithi hayi ndifikile lapho bendisiya tata. Ngathi ngakhanya njalo mfowethu inkosi ikubusise mfana kithi ezwa. Manibonke mkhulu manibonke kakhulu. Thokoza. Mfethu mina ngazi noma lento isihambisana nogazi noma mhlawumbe idlozi lami licwebe ngalendlela lihle kakhulu yini ngoba phela mfethu
umunconywa ayinsizwa kanje. Khala iy'nsizwa zikuncome mfowethu. Uyayiphilisa. Ukuthi uyayiphilisa. Ya mkhulu into. Uyabazi phela abantu besilisa bafasi. Abantu besilisa bayasaba ukufaka imali ey'ntweni abangayi-understand. Kodwa uyababona namhlanje mfowethu banethemba kumina. Yena kuzovuka imizi futhi. Ingakho-ke mfowethu ngingasoze ngabe umuntu oshaya eceleni, ngingasoze ngabe umuntu futhi nakhona oyo-charge imali ey'hlanyayo. Ngisuke ngifuna mfethu ukuthi abantu bakwazi ukungi-afforda bonke. Khona bezokhona ukuphila. Lento mfethu iphakela idlozi lami ukuthi la lihleli khona idlozi lidlondlobala. Khumbule phela ukuthi emfihlakalweni ila siya khona nathi asazi ukuthi kwenziwani. Uthola ukuthi njengoba senza kanje usudeka itafula elihle. Ucebisa idlozi lakho lidla ama-grapes nama-apula nayo yonke lihleplela nabanye ngoba ngenxa yokuthi wena umzukulu wakho osemhlabeni wenza kahle. uNkulunkulu akunikeze ingadi yase-Eden athi ngena khona uzibhukudele udlela ama-grapes kube mnandi mfethu. Sesiyalinganisa phela ngoba sazi uzikwenziwani ngale. Mkhulu, asivale mkhulu. Sibashiye. Kodwa ngaphambi kokuthi ivale mkhulu ngithanda vele ukuthi ubakhomboze ukuthi sisebenza kuphi kanjani. Mfethu mina ngisebenza eSoweto eBaramoli opposite ama-Towers. So mengithi eBaramoli ingaphakathi eMadam Terrace. Buza noma iliphi i-security bayazi ukuthi iyona kuphela i-laundry ekhona la la kwakuyi-Home Affairs khona. So sina sayiguqula le ndawo sayenza isigodlo saphinde sayenza i-laundry. Kulaba abantu-ke abaseGoli abangafuni ukuthi mhlawumbe basukume beze la kumina. Siney'moto zethu ezihamba ziyofika la usuke uhleli khona. Sifika nje nge-Uber yomuthi. Awuyicabange nje inyanga ene-Uber yokuhambisela umuthi. Sifike futhi nakhona mahhala awukhokhi ukuthi uzoda umuthi wakho. Awukhokhi. Into eyenzakalayo imoto ifika qathatha ikunikeza umuthi wakho usitshengisa i-proof of payment. Awukhokheli i-transport. Transport yamahhala. Kulaba abahlala eCape Town, PE, Durban, wonke ama-province siyakukhoriyela. Korea it's either 110 noma 60 rand. 60 rand 7 to 9 days. 110 it's 3 to 5 days. So konke lapho mfowethu ngiyacabanga ukuthi sengikubeke ngendlela. Usukubeka ngendlela mkhulu. Bafethu siyathemba ukuthi niyalalele lapha emakhaya, niyalike, niyashare, nisubscribe. Asinishiye ngokuthula. Thokoza khehla lami. Thokozani.